shosho vasengolo sesibhedana eshazi ngathi umsabe yazamazama not only South Africa kuphela ziyabuya naseKenya zinganza kwethu yebo labantu laba nale ningizimu Africa ekhalwa ngabo kakhulu ama-Nigerians kule video nje uzobona lapha nesiphithiphithi esenzeka eKenya kusukelwa ama-Nigerian ekuthiwa hayi akahambe manjena ezweni laseKenya kulandela ukuba kushone umuntu wesifazane okusolakala ukuthi iNigeria liyathinteka. It's crazy nganza ukuthi into ezenzakalayo because it's not only happening in South Africa but almost emazweni ase-Africa. Because naseGhana sibone naseGhana abantu bakhona bethi oh man sekwanele abantu abagcwala ezweni lethu. It's not only South Africa. You may think it's only South Africa lento eyenzakalayo. Asazi ukuthi ngempela konakala iphi. But all over South Africa. Because it seems like asazi noma inkinga mhlawumbe inkingeni abantu base-Afrika uma befika kwelinye ilizwe abaziphathi ngendlela efanele cause ezinganza kwethu iqiniso lithi maningi ama-illegal immigrants even namhlophe anebala elimhlophe maningi but it seems like siyasuke kuziphatha masiphumela kwamanye amazwe because even no Trump sake samuzwe balula and ubalula futhi abantu base-Africa sinenkinga but anyway awubona le clip encane.